U-Omotoso uboshwe ngempelasonto kulandela ukwephula umthetho omayelana namacala abokufika kulelizwe. Uvele enkantolo emva kokubhuntsha kwesicelo sakhe esiphuthumayo sokuthi inkantolo ephakeme ibukeze isinqumo somnyango wezasekhaya esithi ukulelizwe ngokungemthetho. Lizela thambama-ke elanamhlanje kugcwele ngaphandle kwenkantolo, abalandeli bakhe bethi abeneme ngokuboshwa kwakhe ngempelasonto njengoba bekubiza ngenzondo ebhekiswe kuye njengoba engokufika. Kucishe kwasuka uthuli lwezichwe phakathi kwabo kanye nabalandeli bamaqembu ehlukene ezombusazwe abebefuna ukuthi uOmotoso aphume aphele kulelizwe. Abezindaba bebengavunyelwe ukuqopha okuqhubekayo ngaphakathi enkantolo. We are here to protest to make sure that Omotoso is leaving this country as we speak. Kusenjalo ecaleni eliphenya ngezinsolo zongaziphathi kahle kwejaji uSelby Mbenenge. Namhlanje kubizwe ufakazi obhekele ukusebenza kwamakhamera afakwe ezinkantolo ezweni lonke uNeil Naidoo. Mbenenge wamcela ukuthi ambonise okwakuqoshwe ngamakhamera afakwe enkantolo eMthatha. Lo mfanekiso uhlobene nezinsolo anindwa ngazo nguAndiswa Mengo. Kuwo kubonakala uMengo ehla enyuka emsebenzini. Lo mfanekiso udlalwe bukhoma namhlanje enkantolo. What I said to him is that, look, if a judge saw fit to view footage, then there might be something that will come in future. So let us copy that footage and keep it on the hard drive. And if anything comes off it, we have footage. uNaidoo uthi wambonisa uMbenenge umfanekisa ayewucelile njengokufisa kwakhe. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.